Hey, wow, bashana kushubile bashana umntwana lo bashana singwa namhla mthwawo bashana umntwana lona bashana owayesebenza bashana le ko OR Tambo District Municipality bashana komthatha bashana ngo-April bashana ka-2022 bashana athi ayibuyele emsebenzini bashana eyongena ekhaya bashana umntwana bashana bamtrictisa bashana okwe-taxi boss bashana bamshaya ngo-execution style bashana umntwana bashana bamnquma ngevolovolo bashana bamnquma ngevolovolo umntwana bashana bamnquma ngevolovolo umntwana ophelela lapho bashana abakhabo mthwa bashana kusukela lapho ngo-2022 bashana beqhiqi inkantolo belwa bashana belwela ukuthi justice for mthwa bashana kube khona ubulungiswa bashana bathole neclosure bashana kephi la bashana isiyaphuma manje indaba kwimadlanga bashana qagela ukuthi ubani owe-involve ukuthi leli cala listakhe lingabi successful bashana kuyavela bashana kwimadlanga ukuthi the goats of corruption bashana Shadrack Sibiya bashana idokhethi likamthwa bashana welihlanganise nalama dockets bashana awafihla 121 bashana political killings bashana kodwa Sibiya yini kanti mbhemu Sibiya kanti yini kanti nekhanda ekhulu Sibiya kanti yini wena nje awusasandawo nje wena manje wena usuqalile futhi uqhama phambili lapha na emacaleni okufa kosenzo meyiwa wena weqisa noThabo Best kanti yini kanti Sibiya hayi usengihlule mina bashana Sibiya indaba yakhe angisayazi sesiyacela nje Sibiya boshwa phela nawe manje mbhemu nawe ube nonembeza nje uthi inkosi ngonile ngisize ngibhekane namacala ami aboshwe yazaboshwe naye ikhephu le ikepisi leli ngiyalisola leli ikepisi leli ngathi lo leli mgangisayo akukho ukubambisana nezulu bashana isasosho lonto bashana pasopa lo Joe plan Thuqa silalifunani idocket likamthwa kuma docket political killing ayi futhi indaba yakho